ngiqale nje ngibhekele umama ngisho ukuthi mama sengiphinde ngabuya game 2 sawubona mama iyaphila njani ma sengiphinde ngabuya yebo siyabonga yebo izwe lithintekile ngosizo lwenu mama lapha yebo siyabonga yebo njengoba ubone naba nabahlobo bami nabo basebethe abazi bazonibona ngiyababona yebo ma yebo dadewethu kunjani sisi kunjani ma ngiyaphila sisami noma-ke phela impilo ingeke ibuze noma phela siyasibona isimo esisona abantu bathintekile ngosizo lakho sisi izwe lonke nje liyanyakaza-ke bathintekile kakhulu ngiyacabanga abaningi mhlawumbe nabasazofuna ukuvela bezofaka isandla udabeni lakho ngoba ne-wheelchair nje khona uthi uzokwazi ukuthi-ke akuvezele i-wheelchair kodwa-ke angihambi ngedwa ngihamba nababengithumile bengisho uphesha ukuthi ngizela abakandalo Ente-Herbs ngicela nje ukuthi sisi wami konke okubonayo kungumsa wabo nokuthi-ke ngicela nje mina-ke nje ukuthi ngihlehle ngidedele bona kube bona-ke abazokwazi ukuthi-ke basho ukuthi-ke beze ngani lapha ekhaya kodwa ngingakahlethi nje ngihamba nomfundisi la umfundisi wezwi lenkosi kodwa-ke bona abazokwazi ukucaba ukuthi-ke ngayiphi indlela ngihamba no-DJ Xake la okhona ngihamba nodadewethu-ke uThandeka uDon King nimbiza ngoMangcobo-ke niyazi niyagama segime ngalo nje uMangcobo abe khona-ke umfundisi ngicela nje mina njengothweni ukwehlela ngezansi-ke ngiyekele kubona siyathobeka sanibonani Dumelanga Kheli kayi mbonje uqhwepheshe lona uDJ Xake indala eHerbs and Beyond Ningizimu Afrika siyabonga kakhulu Thulele TV siyabonga bafowethu kakhulu umndeni siyabingelela siyathuba kakhulu siyabingelela siyabingelela kakhulu nathini sibingelela udokotela wethu ekhona phakathi kwethu the human plumber Dr. Fajara siyabingelela ithimu yonke sinayo phakathi kwethu bafowethu siyabonga ukufika lekhaya ukuzoba sizozwa nanti udaba olungaka sifike eqathatha sizocela umfundisi asiphe umkhuleko before siqhubeka nokuthi asibonge bafowethu sibonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthi asivumele ukuthi sigcine sikwazile ukuthi sifike lapha silekelelwa ke abakwathuleleni nabaka indaba enhle Herbs and Beyond akukuningi ke esizokusho ukuthi phela sisho ukuthi uJesu unamandla onke okusindisa nokushintsha isimo sonke nokwenza ukuthi isimo sibuyele esimweni saso kudinga ukuthi sibe nethemba eliqinile lithi iBhayibheli bonke abanethemba njalo bayazihlambulula impela kusho njalo emhlabeni sisho njalo ukuthi asibe nalithemba lokuthi ke uNkulunkulu kukhona umsebenzi omuhle azowenza ngiyacela ke bafowethu ukuthi sivalele amehlo bese siyathandaza baba wethu ongcwele egameni likaJesu waseNazaretha siyabonga ke uNkulunkulu wethu sikunikeza udumo uNkulunkulu wethu onamandla onke siyakwazi njengoNkulunkulu ophilayo siyakwazi njengoNkulunkulu onqoba konke siyakwazi njengoNkulunkulu ovula iminyango siyakwazi njengoNkulunkulu okwazi ukulapha uchobo siyakwazi njengoNkulunkulu okwazi ukukhipha abantu emlilweni siyakwazi njengoNkulunkulu onqoba izimpi zonke siyakwazi njengoNkulunkulu onempi enkulu kunempi yesitha siyakwazi njengoNkulunkulu owenza izinto ezingenzeki ebantwini namanje ke uNkulunkulu siza phambi kwakho sizobonga uNkulunkulu ukuthi uvelile nakulesikhathi ukuthi makube khona indlela yokuthi uvele ubukhulu bakho njengoNkulunkulu siyakwethemba ke baba wethu onamandla onke egameni likaJesu ukuthi ukuphila konke in your storehouse uNkulunkulu wethu onamandla uyaphelela kungehla uNkulunkulu wethu onamandla onke bese uyavela njengoNkulunkulu namanje uNkulunkulu wethu onamandla sikubonile umprofeti uEli uvela kubona bonke abaprofeti sebekhulumile bababiza oNkulunkulu babo wasuvela njengoNkulunkulu omkhulu wehlisa umlilo emanzini amaningi namanje ke uNkulunkulu siyakwethemba ukuthi mkhulu umangaliso ongawenza kule ndawo egameni likaJesu waseNazaretha siyakwethemba ke uNkulunkulu sikhuluma ukuphila sikhuluma uNkulunkulu onamandla i-restoration egameni likaJesu waseNazaretha ukuthi konke okulahlekile nako konke uNkulunkulu wethu onamandla okwenziwe ngesandla somuntu okwenziwe emkhathini okwenziwe ubumnyameni egameni likaJesu we destroy izigodlo zonke egameni likaJesu
okuyizo uNkulunkulu wethu onamandla ezenze konke lokhu egameni likaJesu waseNazaretha. Simelana nemimoya yonke uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu waseNazaretha. Konke lokhu sikucela in Jesus name. Amen. Ngiyabingelela emndenini, ngiyabingelela kuThuleleni TV, ngibonge South Africa ngakho konke okwenzakalayo njengamanje, ngoba kwenzeka lokhu ngoba iSouth Africa ithe izwa through iThuleleni TV yanyakaza, njengoba sibonga futhi nakudokotela wethu uHuman Plumb ukuthi naye uye wethi ezwa isimo saphakathi kwaleli khaya wabe esethinteka ukuze kwenzeke lokhu okwenzeka njengamanje. Ngazi-ke mina singabantu sinje, ngisazi sinje, singazi sibambana kukuhle kukubi, ngazi sishow up kanjena. Hopefully there will be more and more ezokwenzeka ezoletha induduzo, ezoletha phakathi kwaleli khaya ukuthi kuzogcine kube ngcono isimo saphakathi kwaleli khaya. Vuka nje umhlabeleli phakathi kwenhliziyo yami, ngoba makunjena sometimes amagama ayaphela okukhuluma. Umhlabeleli uvukayo uthi nje ukuhlabelela uyamthokozisa odabukileyo hlabelela, ukuhlabelela uyamthokozisa odabukileyo hlabelela. Ngibonge kakhulu njengalokho, ngoba kwesinye isikhathi mangabe kuphela amagama owazi ukuwasho, ubone ukuthi lawo magama ngeke akwazi ukusijika isimo, kepha siyazi ukuthi emakhaya ngamakhaya esikhuliswe kuwo sikhuliswe ngokukhuleka, sikhuliswe ngokuthi kukuhle kukubi siyahuba, siduduzane la siduduzana khona, sijabulisane la sijabulisana khona. Ngakho ngithi mndeni ophathwa leli khaya, uNkulunkulu uhleze nohlelo sisi, uNkulunkulu uhleze nohlelo. Ngeke salwazi ukuthi hlobo luni lohlelo analo njengamanje, kepha namanje ngithi sanohlelo ngawo uNkulunkulu. Asikwazi lokho okwenzakalayo ukuthi kwakwenze njani ize kwenzakale, kodwa thina sizama ukukwenza nokukuletha phakathi kwaleli khaya induduzo yokuthi uhlale ethembeni lokuthi uNkulunkulu unohlelo. uNkulunkulu ongumqalisi nomphethisi wakho konke unohlelo. Singeke ngalwazi ngoba ubuhlakani bakhe asibazi, bungaphezulu kwethu, kepha into asiphe yona namhlanje ukuthi through isimo sakho sifike lapha sizoletha induduzo, sifike lapha sizophendla indlela yokuthi kungene phakathi kwaleli khaya ubungcono, impilo engcono. Sithembe ukuthi nathi uNkulunkulu lokhu athe asikulethe lapha, wasipha amandla ukuthi sikulethe lapha, sesivula umnyango ukuthi ufike nokunye nempilo-ke kube yiyona esiyishiyayo phakathi kwaleli khaya. Kunakho konke silethe umoya waphakathi kwaleli khaya wokuphila. Siyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu mhlawumbe sesigoqo sobisela kwiThuleleni TV. Udokotela wethu uHuman Plumb Fajara usinikeze-ke igrosa le esiyiphathayo. Ngiyajabula nje kakhulu mama Muhle ukuthi uyiphuzile i-emergency CPR. Hayi nami impela yangikhalisa ngembezi sinoma ithune ngala eceleni. Siswa ngibone iphuza naye wathi hayi ngeke ngisayifuni, kodwa ugcine eqedile. Ngiyambona manje ukuthi akasafani nento esiyifaka eqaleni, efike yona eqaleni. Iyona-ke lena-ke ethi udokotela akekho umuntu mangabe selele phansi mengakafiki nje i-ambulance yamthatha ake simphuzise i-CPR ukuze ezokwazi ukuphefumula noma akwazi ukupick up kahle. Sinegrosa-ke lesiyiphethe, angazi mhlawumbe isithambo sami kuyayeka kahle toilet. Okay, kuyayeka kahle toilet, kodwa engazizwa kahle mangabe ikhulula ngoba lapha yana sine big four yethu sesiqale ngayo nje. Uma wami naye uzomlekelela kufike kube detox, kube mineral, kube iron, emese kuba uzifo zonke siphuza khona. Ikuphi okuzoba ngcono kakhulu kuwena lokho kuyi-liquid imbiza noma kuyiphilisi?
sifuna ukuyincenga nje ukuze sizame impilo. Ukuphi okuzoba ngcono ukuphuza noma iphilisi? Ayifani nalokhu Ayifani nalokhu yani iyaphuzeka yona kodwa phela ngithi sizame impilo Sithembiso sami. ayimnandi. Ayimnandi yona kodwa sizame impilo ukuthi ube ngconywana ngoba ngeke siwuthole phela ushukela so kufanele siyiphuze yona noma kunzima ikota eglasi sizame ukuphuza njengemiyalelo kadokotela nawo sazokhuluma udokotela asho ukuthi uzoyiphuza kanjani kodwa ngifuna mina ukuthi wena uzosho comfortable kukhona ukuthi ayi cha imbiza ingcono ngizolokhu ngiyiphuza kancane kule philisi mhlawumbe lizokwehla kabuhlungu la esifubeni ukuthi azame yona imbiza. Ngiyabonga kakhulu mhlawumbe thina njengoba sifika nje siyindalo enhle Herbs and Beyond ma kukhona okunye mhlawumbe okubuhlungu khona noma nje ukulimazayo phakathi inhlungu nana umzimba nje wonke. Okay, siyabonga kakhulu. Ngoba udadewethu ngoba vele akaphilile singazokumgcina kakhulu. Mfethu makhelwane, ngicela makhelwane. Newethu angibingele mfethu. Ngiphinde nje ngibonge kuwena mfethu siphinde sabuye kwesibili. Mfethu ngiphinde ngibonge nje mfethu support esanayo kuleli khaya ngoba nje wena obanakekelayo nobakhela namanzi ke noba umqubula wakho uphinde keminyanga uthi ngiyangibonga mfethu. Njengokufa njengoba ngangifika mfana uma ubona itende ngamakhona nakuthatha kuyeza bona ukugula kanjani yebo ngibalisela sibonga kakhulu nathi sibonge support njengoba seseshilo nomama ukuthi yikumqalo wendlela lo yebo siyabonga kakhulu Mhlawumbe sesivala xa ngiyabonga kakhulu Thuleni TV director sesivala nje bafethu mina ngowendalo Herbs and Beyond makhelwane ngiyajabula mangabe ngizwa ukuthi wena ugijima la ekhaya sesithe ke mesifikile ke nathi lana sifisa ukuthi wonke umuntu kule process sifike naye uma ngabe bephuza ekseni bephuza ikota eglasi kwi-mineral i-detox i-iron kanye nezifo zonke nawe uzophuza noma amaphuze ngala nodadewethu ngala naphuze ngala njalo nje bese-ke eqinisa kakhulu emanzini ukuthi uma uqeda nje 30 minutes ushaya ikota eglasi ungawenzi amanzi abe makhulu amaningi kakhulu kodwa uma ubona ukuthi khona mhlawumbe amapheni akhona udokotela uzoyikhulumela kodwa manje sithathe isikhathi sakhe ukuthi azosichazela kahle unyuse sona so kodwa sizama ukusho ukuthi lana kwindalo enhle lego sesifike nawo thina lena ama-herbs so kufanele nawe futhi uyiphuze unilekelelane nje lonke dokotela. Amaprodakthi abangilethele wona ngiyathemba kakhulu ukuthi azongisebenzela nokudla lokhu abasilethele bona ngithi uNkulunkulu babusisa izandla zidlula ikhanda. Siyabonga Ukushiya kona lokhu ngilithele isinkwa nezinto zokugcoba isinkwa. siyabonga uNkulunkulu anibusise. Siyakuthanda kakhulu ukuthi siyezwa siyabonga nake indaba yokuhlanganisa siyakuthanda ukufocus lapha kwiphilile. Siyabonga kakhulu. Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Bantu abaningi bathinzekile ngemva kokuthi iThuleleni TV ikhiphe story sasisi Sinenhlanhla Khoza lona 31 who turned into an old granny after sleeping with someone lebantu bakholelwa ukuthi mhlawumbe ngabe uthwele ngaye o hlambe umfake isilwane. So balabaningi banukubhekisana lokuningi lapha enkundleni yokuxhumana because some people are saying ukuthi sikhona sifo lesinjena la muntu avele akuge khona nje esithubeni. Bantu abaningi basikhulumile njena leso sifo leso bakhuluma igama lalesifo. Some people don't believe ukuthi kuthwele ngaye, some people don't believe ukuthi it was witchcraft, but believe nje ukuthi into vele lekhona. But there are people who believe ukuthi vele bamgangele lo sisi. Bantu abaningi bamvela buhlungu kakhulu enkundleni yokuxhumana. Story sakhe njena siyatrenda kakhulu, sithole nema views la over 500,000 laphana kuThuleleni TV i-channel yabo ku YouTube. So bamdonatela lana njengoba sibona bamthengele ukudla, thengela amagroza batomniketa, and makwakhe like she is so emotional kubona the help that they are getting and the attention le story sa Sinenhlanhla that it has got enkundleni yokuxhumana. So bana abaningi bayasho ukuthi beva buhlungu kakhulu ngalokhu lokumvelele nguSinenhlanhla Khoza, but bantu bayaphuma nje nabayakhombisa support, bayathengela amagroza. But there are those who are dragging her lapha enkundleni
zokuxhumana saying ukuthi ulele nel-foreigner, and she did clarify that ukuthi yena kakasalale nel-foreigner, lo mulalele naye bekuwala South Africa eLimpopo, and all nokuthi eLimpopo i-country lekhona la South Africa. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.